Babukele emakhaya ngibingelele igama nguDlozi wakwaMsibi. Sizosuka baba angiphinde ke futhi ke nginazise ukuthi ke njengoba ke uhulumeni wayekade ethembisile ukuthi uzolokhu evakashela ke indawo ngeindawo noma ke ikhulubese ngama-spaza shop nazo ke itore ke inkulu ama supermarket noma ama wholesaler echecka ke ubhubhane lelo solingenile lokutholakala nje kokudla okungekho esimeni osekwenzeke kwandlula ke imphefumulo eminingi ezweni lakithi eNingizimu Afrika. Namhlanje ke baphinde futhi ke bakhophoba ke bekuhulumeni baphinde bazovela emkhondo okuxaka kakhulu ukuthi noma le ndaba ingatrenda kangakanani kodwa still kusesekhona izinto ezingekho emthethweni noma ke izinto ke eziphelele isikhathi eyisatholakala ezitolo. Kodwa nje ke ukhona umama ke uBrenda ozokwazi ukuthi nje asibeke ukuthi ke namhlanje bakhokhobile ke bangasela naso sithola manje egcineni which is good ngoba ke kuyatholakala ukuthi bese kuba khona nabanye abantu ababese bayampimpa uthole sekuvaliwe sekubalekiwe gcina ungasazi bathesi batshelwa ngibani. Mhlambe ke nje sokhuluma naye njengamanje asitshele ngohamba lapho uhambe kanjani. Mama sikubingelele sikwamukele kuMkhondo TV. Ngibingelele kubo bonke abantu. Yebo silana eMkhondo today as part of instruction esithole kubaphathi bethu kokuthi we need to go all out siyobheka kokuthi yini lo duduvo olukhona olubulala abantwana kangaka. Sihambele ke indawo eziningi la eprovincini namhlanje besilana eMkhondo sesibuya okwesithupha. I program yethu i1 ukuthi si make sure ukuthi ama consumer noma abantu abathengayo bayawazi amalungelo abo okuthenga impahla or ukudla okuphilayo and okusa qualify ukuthi ku healthy and ku safe. So siyahamba ke singene lana eyitolo sibuke especially ngoba manje inkinga esinayo ukuthi lokudla nakufike iphaza kusuke ekuqaleni. So ama inspections ethu asaqala mainly nakuma manufacturers nakuma wholesalers. Namhlanje ke besizo checka la ma wholesaler amakhulu khona lapha eMkhondo. Sihambe kahle ke ngempela ngingabonga nje umasipala walana eMkhondo uSisizama uyena esleader naye uSisizama Mthethwa obuya lapha kwamasipala nama councillors nama health inspectors. Nasenza lama inspections ke siwenza kungesinje i-department yake economic development kuphela but senza lokho esithi i-multi stakeholder inspections kukhona baka home affairs kukhona ama health inspectors kukhona nabakwa department of small business because sifuna nokubheka ukuthi wonke ama-business akhona a-licensed yini vele nokuthi labantu nangabe ba-license bakhona lana ngokomthetho yini vele bese ke sesiyabheka ke ukudla abakuthengisayo ukuthi lokudla one kunento esithi i-best before date ebuka ukuthi lokudla kusese kahle yini kokuthi ngeke kubenza abantu bagule. Kumcoka ke kokuthi nomphakathi wonke usincede kungabi yithi nje senza lama inspections kuphela kodwa ngoba naku sidila nezinto ze consumer rights sithi ke uvumelekile as a consumer kokuthi uquestion i-product oyithengayo uyibheke kokuthi le date ebhaliwe lapha yana isathi vele kusasele abo 3 months yini kokuthi before yonakala. Na ubona kungathi le date seyisondele unemvumo yokuya kumphathi wesitolo uthi hayi ngicabanga ukuthi kuzawudinga ungiphulele kancane lempahla. Ingakuye uthola ezinye impahla sezibekwe lapha phambi kwesitoro zibekwe etafuleni kuthiwa isale. Hayi bandla isale nje because angeke wena usakhona ukuyibeka eshelfini lakho for another year. Sekusho ukuthi kufanele usheshe uyisebenzise ngoba lezi zinto zinesikhathi sokuthi sithi zisese healthy. Sihambe kahle ke ngempela hayi siyitholile impela uyazi phakathi kwaloku sihamba nakangaka and sicela kubantu beyitolo ukuthi inkosi yami asizi ukuzodestroy ama business but sifuna ukubanceda ukuthi bathengise ama products right but still sisazithola lezi lapha kuma shelf namanje sizitholile noma sesibuya okwesithupha. Ngakho ke sesizocela nakumphakathi ukuthi usibambise umntana nakho nakahamba ayothenga
Nkosi yami ake zazoyivulela la phambi kwakho ungumzali lempahla uyicheck ungumzali kokuthi lempahla isesekhona na kuyi date evalid. Sibonge nje kokuthi cha sisebenze kahle impela namhlanje. Sibonge nani kuyi media kokuthi phela nithumele lama messages kwimphakathi especially laba abakuma rural areas. Siyacela kokuthi bazi kokuthi bane right yokureturn product abangesi satisfied ngayo and bane right yokuthi bacele kokuthi kumnikazi wesitolo nangabe impahla ingekho kahle amphulele. Sizwile ke futhi ke ngizosho okunye okumcoka upresident ushilo wathi abosomabhizinisi abahambe bayo register banikezwe only 21 days ukuthi bayo register. Siyacela ukuthi bayo register and singenzi lento yokuthi sibantu base South Africa bese sesiyo register abantu. Ngenhlanhla ke uhulumende uthe uzozama developer ama incentives or insiza zokunikezwa abantu abase South Africa ukuthi beze bazokhona ukuboleka bazoqala wona la mabhizinisi leyo esithi i-local economic development ne-township economy. Nako nje ebesicela kokuthi bayo register abantu bamabhizinisi. Asivali kokuthi sifrustrate i-economy but sithi nje zonke izinto azicala ukwenzeka ngomthetho. Cha, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sithembe ukuthi sophinde futhi sihlangane nangokuzayo. Siyabonga nathi. Siyabonga.